Sanibonani Dumelani. Hayi. Sanibone uthelele kumsakano kanje eThekwini. Umsakano ngilele kuyo namhlanje. Abathengithi, hayi ngapha fully booked. Hayi ngapha fully booked. Phela eThekwini ngiyangifika ngobusuku. Hayi umsakano kade hotel, no? Hayi, sayibona into nje. Hayi. Ngqondo hotel lo. Bafowethu. Phuma kulomqondo. Uzibuza ukuthi hayi. Hambi next time eThekwini. Phuma kulomqondo, phuma nje. Kunenze bafowethu enokuzelela eThekwini, yabo. Kunenze kakhulu, but for me as umelaphi wendabuko or inyanga, baningaphela nje this side, hey, unqaba. Kunenze ongonakala. So phumeni kwami esigodlweni yesterday because abeThekwini nifike ebusuku. Bekuphoqa. Bekuphoqa, bekunyanzeleka. Because as umelaphi wendabuko, as uSolomon, phela uSolomon eBhayibhelini, ehlaniphile mkhulu. Ehlaniphile. So kuninzi nje kunibeka lapha eThekwini, kuninzi kakhulu futhi kunje. But ayikwazi ukukhuluma kakhulu, ayikwazi ukukhuluma amaningi le. Yena yenza kuphela, ne? And ningakazi uphela kanjalo futhi eThekwini. Athi nje lo nyaka nje wasoyophela. Uyophela up and down neThekwini. Umsebenzi wami yangikhomba. Sinenze izinto ezidingekayo eThekwini. Ayibhada niyazi lama hotel namhlanje. Hey. Sangana kodwa. Angikho wafethu esigodlweni kodwa ke kabandingayo nje wazongithola ku 0727747804. Ya WhatsApp or you call Solomon izothola ama straight. Emampondweni kusasa kuzobe ngikhola esigodlweni na kanjani. Kodwa wena sine appointment yasebusuku namhlanje. Ngibe ngithi thaqa ngilenda ngifika. Makhosi kuyabonga. Sekusile nje manje I'm in KZN for izinto ezika sure.